Manje bhuti, muthi umngani wakho, i-stepson sakhe sithanda izinqa, wena awuyithanda izinqa? No mfethu, no, mana ke mfethu, nawe musu ukungibuza umbuzo o la, yabo, lo mbuzo ongibuza wona. Ah, ngeke mfethu, awukwazi ukuthi ungangibuza umbuzo. Awuyithandi, awuyithandi yini bafo izinqa wena? Beside Kuthiwe yimina lo. Awuyithandi izinqa? Yebo, uyasithanda noma uyithanda? Ah, kuyena angizela izinqe kuphela. Oh, kodwa uzela izinqa? But not ukuthi ngizela izinqe, but ngashawa nje into eyi-one, size wakhe. Uzowazelaphi usize wami wephenti wena? Angithi Wa imake wo wakwalibona iphenti elingalingana mina esitolo, first nje of all? No phela, angithi Suthi no. Wake walibona iphenti elingalingana mina esitolo? Indlela abangifuna ngayo, bangifunisa oko diamond noma igolide. Ngathi umuntu methole mina uzoba na something. Angisazi ukuthi ngithini, ngize ngifise nokuhamba eSouth Africa. Yini, ufela i Ngifela izinqa mhlambe. Ngifelani? Bakuthanda kangaka. Yini, nifuna izinqa? No. So ngangigobile like kanje, ngiwasha, ngibhizi ngiwasha. Bafo, yini ngathi ubuka ezinye izinto megoba ima manje mase ugobile, kwenzakalani sisi? Kwanento engitshelayo ukuthi ngathi khona umuntu osemva kwami. Ngiphenduke ngempela, mangiphenduka, hawu, umile wenza uarms fold emva kwami. Uyangibuka, ngase ngiyambuza and then Wathi yini, wahleka kancane, hayi, akho lutho, ukhona lo bafu. Ya, uyena mfethu umuntu esikhuluma ngaye lona. Is not like ukuthi mina we step, no, we step mother sakhe lo mpilo. Uyaphila sisi? Ngiyaphila, kunjani? South Africa yonke, Africa yonke bakhala ngawe, kodwa ngeke ngisho ukuthi bathini, umuntu useyoyibonela ey'nkundleni zokuxhumana. Uyayazi indodana yakho njengoba ngikutshela ukuthi akukho ekuhal ekufisayo okuhle kuwena ngaphandle kokuthi ngasonke isikhathi his ibheke nje wena. Kwanami iyangitshela ukuthi yo, mina umama ngiyamhalela kabi and izinqe zakhe, yabo, uyazi nawe izinto ehlezi zihlanyise. Ngihleli nje, ngihleli noma mani ngibona niyangikhumula, ningikhumula ngihamba ngenxa yezinqa. No, hayi, And akukho lezi kanjalo. Inkinga yazo zisendaweni yazo, kufanele lazi zihlele endaweni e-right. Angazi yini le ela kunina ngezinqa, and mina ngifuna nasi naye ngimtshelile ubhuti wayekhona lezinqa konke lokhu. Ngibingelele mbukeli weVumani Film, lokhu mavumano alulekwa mhlaba elingana wasemadoda le phansi emanguzi, kuthiwa kho balomntu uyegcini, kodwa ke asikho lapho silala esikhona. Bhuti wami, uyaphila? Ngiyaphila mfethu, njani? Ngiyaphila mfowethu. Kade lokhu usibhalela la uthi khona ivideo oyibonayo etrendayo, ngazi ukuthi angazi noma umuntu wakho noma kanjani. Ungakuchaza nje mfowethu, nababukeli bakubone mfowethu, ukuthi yini kahle kahle oze ngayo? No mfethu, into engize ngayo kahle kahle lana umfowethu nje, kune video engiyibonayo ilokhu itrenda la, kanti manje mfethu kahle kahle lo muntu lo umuntu nje mfethu, asishiyani kakhulu naye mina naye. So kodwa manje ufuna mfethu kahle kahle ukuthandana no step mother sakhe. So okuwukuthi mfethu, uyazi mina mfethu ukuthi loya muntu umuntu wami and kahle kahle ngiyamthanda ngale ndlela mfethu. Manje lokhu nje mfethu efisa ngempela mfethu ukuthi yena egcine lokhu edlala ngaye, ngoba ngiyazi kahle kahle vele nasemaqinisweni ukuthi vele uyadlala, ufuna ukudlala ngaye vele, yabo. Okukuthi njengoba wazi ke nawe njengama out, umuntu intombi mawuyihalela uyibona uhlezi ngasonke isikhathi ufuna ukuyiginqa, yabo. Kanti manje mina mfethu ngiserious ngaloya muntu, yeah. So nje mfethu ilonto kahle kahle engilethela ekhaya namhlanje. Manje ngiyabona mfethu ukuthi lento le iyaqhubeka mfethu, ngathi futhi iyatrenda kakhulu, so Manje mfethu, ngabe wena ubusumtshelile yini ukuthi u-step mother wakhe uyini kuwena lo muntu lo mjida lo, mhlambe umuntu ojela umbono, umngani wakho, uyini? Ah no, ngathini nje mfethu, umjida nje mfethu esazanayo naye, yabo. Yes, umjida nje esazanayo naye. Manje mfethu ngathi mangimtshela, hayibo mfethu, step mother sakhe is right kanje, uyayibona into leyo. Manje mase ngithi hayibo mfethu, ngeke phela mfethu ukuthi yena enganyonyobela i step mother sakhe kanjani, yabo. Manje naye nje mfethu udlala mfethu, ukuhala nje lo mjida, ekubeni vele ayikho into aserious ngayo mfethu kuloya muntu, yabo, into ekanjalo nje. Manje mfethu mina ke, iyona nto mfethu engiyifisayo leyo, ukuthi kahle kahle mfethu ngicine ngikwazi ukuthi ngimthole lo mama. Imake mfowethu, before ngimvumele lo muntu eze, wena mhlambe ngoba uthi umuntu wakho, ngabe umuntu wakho niyathandana noma wena mhlambe ubuyibhekile, noma mhlambe khona enike nakukhuluma naye? No mfethu, ngingathini, kuningi nje mfethu engikuzamayo ngaye, yabo. Phela nawe uyazi mfethu ukuthi kahle kahle like uma umuntu umthanda uqale mfethu, yabo, nawe the way approach ngakhona uzame mfethu ngayo yonke indlela ukumkhombisa nje mfethu, yabo. So nami kukhona mfethu okunye nokunye engikuzamayo, yabo, njenginami ngomjida nje ngiyazama mfethu ukuthi ngimkhombise ukuthi hayi no mfethu, mina kahle kahle kuwena ngize kanje, yabo. Yes, so ke yena vele noma ke ngeke ngize ngibe nayo sure ukuthi yena uyakubona konke lokhu mina ngendlela engi-acta ngayo khona kuyena ukuthi cha, kahle kahle vele ngiyamdinga, yabo, ebe umuntu wami nje straight, yeah. South Africa, Africa yonke, kungaze kuthiwa hey, uma nikhuluma kakhulu. Ake simvumele my team, asimvumele asondele usisi. Akusona step mother sakho wena? Hayi. Umuntu ofuna ukuthi abe uyena umuntu esikhuluma ngaye? Yeah, uyena mfethu umuntu esikhuluma ngaye lona. Is not like ukuthi mina u step, no, uyi step mother sakhe lo mpilo. Uyaphila sisi? Ngiyaphila, kunjani? South Africa yonke, Africa yonke bakhala ngawe, kodwa ngeke ngisho ukuthi bathini, umuntu useyoyibonela ey'nkundleni zokuxhumana kwivideo eqalile. Manje ngabe uyamazi ubhuti? Yebo, ngiyamazi. For sure usukhathele, usukhathele buthi awufuni ukuza la, kodwa ngakuncenga ngathi ngizokulanda, wathi ukhathele, ngathi hayi, ngizokulanda. Inkinga sigcina ukubonana ngangidiniwe, ya. So ngibizelweni futhi manje? Ufuna ukwazi ukuthi ubizelwe? Yebo, ngifuna ukwazi ukuthi ngibizelweni futhi, and ngisurprised because ngibona umuntu omunye futhi ongena nowomndeni, yabo. Uyamazi? Ngiyamazi, ngijwayele ukumbona eya lapha endlini, evakashela umfana lo lapha endlini. Endlini? Evakashela umfana, banokuvakashelana no. Ngabe mhlambe khona la kini nike nakhuluma khona mhlambe efonini, ku WhatsApp mhlambe? Mawumbona wena ubujula kanjani? Uyakuhlinela mhlambe noma uyasmile ngendlela ongayiqondi? Ey, akangihlineli, akasmile. Unokukhulu, uyazi, njengoba bengishilo mina bengishadile, so ngicabanga ukuthi mawushadile kunendawo abantu ekumele bakubeke ku kumele unga kube nendawo ongadluli kuzona. So manje angazi, ube noku actor as if umuntu ongifunayo. Yini eyakwenza wabona ngazi ukuthi okay, asiyeke lapha mfowethu? Bengisacela mina njengamanje ukuthi ukhulume into ekulethela, yabo. Usuphatheke kabi umfowethu ngevideo ayibonile itrenda ngoba umngani uyabona usuphatheke kabi yena, ubuhlungu. Angazi uzoyichazela konke nawuzwe, uyabona. Yini mhlawumbe bhuti kwenza ukuthi uphatheke kabi ngenxa yevideo? Okay, before size siye lapho nje bhuti, ungakusho ukuthi yini esibeka la njengamanje njengendoda uphumela obala? Ya, ake ngiqale ngimbingelele nje umama. Sawubona mama, uyaphila? Ngiyaphila. Ngohleke mama, uphila ntokazi enhle. Mnandi wathi mama. Hawu phela ngiyathokoza ukukubona nje. Uyazi ukuthi mina ukukubona kwami ngasonke isikhathi ngihlezi ngijabule. Bengingakwazi-ke lokho. Ya, noma phela ungeke uze ukwazi, kodwa uyazi nawe, ngicabanga ukuthi ezinye izinto eziningi like njengoba uwumama nje nawe umdala ungaka, so akuzona zonke izinto oyidinga ukuthi uzwe ugcine uyichaza kwesinye isikhathi, yabo. All right. Yeah, so mina nje kuyinjabulo futhi kuyintokozo kakhulu ukubona wena kona kwamanje nje. Bafo, yazi angikuzi ukuthi uthini, yazi, yabona, angikuzi ukuthi uthini futhi ngicela ngiyazi ukuthi mhlambe uzama ukuthi, yabona, but ke ngicela ukuthi umtshele ukuthi kahle hle yini esibeka la. Yeah, okay, kahle kahle mama, into edala ukuthi namhlanje ngikucelele la ukuthi mama ngiyakuthanda. Hayi ngeke phela, kusho ukuthi yini, kwenzekani kunina ingane? No, ngicela ulihoxise lelo gama. No. Bhemani. Wait, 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 kukhona konke. Uyazi ukuthi angiyena umuntu ojwayele ukukhuluma nawe even on your phone, kodwa ngicabanga ukuthi uyabheka. Even on my phone, wena okuthumela inhliziyo efonini yami. Angithi Uthumele inhliziyo efonini yakhe? Uthumela inhliziyo efonini yami and ngiblue tick kuphela, ngiphendule because ngiyabona umsangano lento abahlangene nayo nomngani wakhe. Uthumele inhliziyo? Wena wazi umthumelela inhliziyo, mhlawumbe wazo react? No. Bafo, uthi uthumela inhliziyo, kodwa wena lokho bukwenza ngoba uyamthanda. Ngikwenza lokho ngoba ngimthanda, yabo, and vele futhi ke kulokho akushoyo kuyikhona, ngoba uyazi naye vele, kakhulukazi ama status akhe nje, uyazi ngihlezi awekho ama status angiphutha yakhe, and nje ukumbona kwami on my phone kungijabulisa kakhulu. Uyazi ukuthi mama umuhle kangakanani. Ngiyabazi lobo buhle, ubuhle bami futhi ongeke ubuthathe kumina. Yes. Kodwa kusho ukuthi ngidlala izingane ezingangani? No, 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 uyazi ukuthi mina ukukuletha kwami la ingoba nakho ngifuna ukukutshela the truth enginayo ngawe, and uma yabona njengoba uzothi ufuna awungeke uzudlale izingane, no, mina ngizokuzodlala wena. Kunento oyikhulumile ekuqaleni ethi uthuswe ukungibona einkundleni zokuxhumana, wangabikho right. Yini ekwenza ukuthi ungabikho right wena? Cause umuntu ebengikhuluma naye ingane yami, silungise sikulungisayo. Pho manje wena still wabona ukuthi lokho kumele sikulungise, kumele size la futhi? No, okay, ngicela ukwenza kanje kulokho. Hayi, ngoba ukuthi kuyanginyanyisa ukuthi ngikubone enkundleni zokuxhumana ekubeni kuyingane yakho ekufunayo. Ilokho okungicika kakhulu futhi kunginikeza ukuthi ekugcineni ngigcina kwanami like, ngoba uyazi ukuthi yena uyazi indlela mina engizizwa ngayo ngawe. Ubuke wamtshela yini ingane yakho ukuthi uyamthanda uma wakho? Yes, uyazi, uyazi. Hayi, ngokuthi akazi, mfethu. Mhlambe Andy. And kuyangicika, mfethu, ukuthi yena usezofuna ukukhipha ama feelings akhe kuma wakhe, ngoba nakho azi ukuthi yena yini ayidingayo kuma wakhe. Uyayibona le, mfethu, ekubeni mina njengamanje Yini ufuna ukuthi yini ayidinga kumina? Ngiyazi mina and ngazi zonke indlela zakhe umfana wakho. Ukuthi lento ayidinga kumina yena, wena uyidingi kumina? No, hayi, hayi, ngaleyo ndlela, yabo, uyayazi indodana yakho njengoba ngikutshela ukuthi akukho ekufisayo okuhle kuwena ngaphandle kokuthi ngasonke isikhathi his ibheke nje wena. Kwanami yangitshela ukuthi yo, mina umama ngiyamhalela kabi and izinqe zakhe, yabo, uyazi nawe izinto ehlezi zihlanyise. Ngihleli nje, ngihleli noma mani ngibona niyangikhumula, ningikhumula ngihamba ngenxa yezinqa. No, hayi, akukho And kanjalo. lezi inkinga yazo zisendaweni yazo, kufanele lazi zihlele endaweni e-right. Angazini le ela kunina ngezinqa, and mina ngifuna nasi naye ngimtshelile ubhuti wayekhona lezinqa konke lokhu okobaba benu, not mina. Oh, okay. Mina umuntu engakhuluma naye like face to face kanje ubaba wakho, not wena. Ya, ngiyaku-understanda lokho, ngiyakuzwa lokho, but Phoma uku-understand, ufunani la? Into edala lokho ingoba mina angizile ngomdlalo kuwena, ngithi, and ngicabanga ukuthi kuningi ngikwenza kuwena, ngikwenzela futhi khona nawe ubuka manje wena ngokubuka kwakho yonke ama actions engimina engikwenzayo kuwena. Inkinga yami, konke lokhu bukwenza, isiZulu sithi intombi ishelwa ngamanga. Konke lokhu bukwenza, angibonanga mina ukuthi maybe wena wenza ngcono, ubani wenza ngcono, njengoba nazi benginendoda mina, ngihlala nendoda yami ibingenelisa. It's a pity that uNkulunkulu umthathile ke, but nje mina niyingane. But ke mina engingakunikeza khona, uyabona njengamanje angifuni mina uze uzobuyela emuva indabeni yokuthi okay, ubona indoda kanjani, but mina ngokwami mina ngiyazi ukuthi uzoncika kahle la. Uyazi mina indlela engibona ngayo, ngibona ngathi besenilinde nje ukushona kwendoda yami. No, akukhona kanjalo. Lokho ishonile, ngiyashelwa ngala nangala nangala, ngize ngicabanga ukuthi mhlambe nani ninesandla ekufeni kwayo, cause manje indlela enenza Manje bhuti, muthi umngani wakho i-stepson sakhe sithanda izinqa, wena awuyithanda izinqa? No mfethu, no, mana ke mfethu, nawe musu kungibuza umbuzo o la, yabo, lo mbuzo ongibuza wona. Ah, ngeke mfethu, awukwazi ukuthi ungangibuza umbuzo. Awuyithandi, awuyithandi yini bafo izinqa wena? Beside Kuthiwe yimina lwazi. Awuyithandi izinqa? Yebo, uyasithanda noma uyithanda? Ah, kuyena angizela izinqe kuphela. Oh, kodwa uzela izinqa? But not ukuthi ngizela izinqe, but uyabona mfethu, the way nawe uyambona mfethu umama, the way angakhona, yabo, and she's beautiful mfethu, yabo. Into enixoxe oh, into eni No, it's not ukuthi into esixoxa, and nanomqondo wakhe nje mfethu, uyabo nje yonke into mfethu, uyabo, mina ngithanda i-personality yakhe, the way nje angakhona, so Ongakwazi ukuthi okuningi ngingakwazi ukuthi ngikwazi ukuya phambili ngaye naye, uyabo. So ngize mfini mfethu, ngaze ngagcineni kwakhonke, ngaze ngagcina mina ngikwazi ukuthi ngimenzele izinto naye just for ama surprise, uyazi ke naye. Ima yini oke wazama ukuthi uyenze for yena? Ngoba ngiyakhumbula ukuthi akakujwayele. Mhlambe mama yini uqinisile, sisa sisithule, akakujwayele noma mhlambe nidrayisela mina? No, akangijwayele, njengoba bengishilo, mayeya endlini usuke engeyanga kumina, usuke Ayikho into obukuyibone mhlambe kuyena? Kukhona phela indlela ebeke ngibuka ngayo naye. One day wena bhuti ngangiwasha, it was Saturday. Wayengayanga emsebenzini nengane yami lapha emsebenzini eyona ajwayele ukuyivakashela. Ngangiwasha, like angazi ngayichaza kanjani wena bhuti, uyazi mukwakho noma ukini kuba nalokwakukhululeka. Ngalolo suku lolo ngangiwasha egcekeni futhi ngiwashela ngaphandle, ngiwasha ngezandla ngingasebenzisi umshini. So ngangigobile like kanje, ngiwasha, ngibhizi ngiwasha. Bafo, yini ngathi ubuka ezinye izinto megoba? Ima manje mase ugobile, kwenzakalani sisi? Kwanento engitshelayo ukuthi ngathi khona umuntu osemva kwami. Ngiphenduke ngempela, mangiphenduka, hawu, umile wenza uarms fold emva kwami. Uyangibuka, ngase ngiyambuza and then Wathi yini, wahleka kancane, hayi akho lutho, ukhona lo bafu. Ngathi yebo ukho, ehamba la. After seshidlulile umyeni wakhe emhlabeni? Yebo nje, sedlulile emhlabeni nje, sesilungise konke nje, sesikhohliwe nje nanokuthi beke kwanento enjalo ekhaya. Ngabe bafo mhlambe ezinye zempawu lezo ezazikhombisa ukuthi uyamthanda, wamcabangela mhlambe, awucabanga ukuthi mhlambe wawubuka wena uheha ilento oyibonayo mhlambe? No mfethu, yo mfethu, uyabona mina I can't explain mfethu indlela engizizwa ngayo ngaye, uyabo, cause mfethu nanga the day awushoyo, eh mfethu, kwanami ngavela ngaphelelwa amandla, ngazizwa ngi-weak the way nje mfethu owayenza izinto ngakhona, yabo. So mfethu, yo. Ngabe bese kunesikhathi esingakanani wena umthanda? Ngabe mhlambe bomthanda umyeni wakhe engakasho, engakadluli emhlabeni? Ngizothini kulokho? Ngingasho ukuthi ukuqala kwami ukumbona ikhona okwangi-attracta kakhulu, uyabo, and nawe uyambona mfethu, uyintombi siphelele, buka nje shiya la. Hayi bafo, mina ungangifaki kakhulu bafo la. No mfethu, but angithi yabo nje mfethu, nami sengisholo ukuthi uyabona nje, buka nokuncuma kwakhe, uyabona nje mfethu, wow, buka mfethu, lo muntu mfethu uyimina. Uyabona nje mfethu, So uyimina. Yazi yini wena ududwa yini? No. Ima ngikutshela ukuthi ududwa yini, ududwa yile ntshebe le. Mawubona le ntshebe uyitshela ukuthi umdala, kanti mungasuvuka uphalaza ukhipha inyongo, ingavuka ingekho yonke le. Mhlambe bafo usamphendula. No, bengifuna ukuthi mina kuyena kahle kahle, njengoba ngithi mina uyimina, uyabona mfethu, uma ngase anginikeza the chance ukuthi ngikwazi ukuba naye, angisho lokho, angikusho kabi, angivusele amanxeba, kodwa mhlambe we wanna taste better than before. Ima uthi wena mhlambe ungcono wena? No, not ukuthi mhlambe ngcono, kodwa okokuthi mhlambe engajabula kangconywana kunalokho ebekujabula, yabo. Yini ecaba ekwenza ucabanga ukuthi mina la bengikhona ngikho bengekho right noma bengekho ngcono? Ngoba la bengikhona yazi kunento engingayitholi kahle, benilinde isikhathi sokuthi ngishonelwe indoda. No, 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 asingayi lapho ngoba Kuzomele ngiye lapho, cause kuba indoda yami iyaphila ngaba ngikho la. What if ke nami ama feelings amagcine engilokho? Intombi la emgwaqweni ziyehla ziyenyuka, nina nizofuna lo enimaziyo ukuthi ushonelwe. Njengoba umncane kanje usufuna ukulala nomuntu oshonelwe yindoda. What if ke sisi? Kini nje kini musufika nami sengiyichaza ukuthi hayi ngangishadile kwabani, manje sengizoshada la. Awunangane first of all, awukazi ushade first of all. Mina sengike ngashada, ngafelwa ngaphezulu. Kini kuyoshaya amahlombe ukuthi wenze kahle. Kodwa noma mina oba uhlaza, because ekugcineni mhlambe mina noma wakho noma mina nobaba wakho ke singakhuluma into engcono. Kodwa lento ingami, ngicela ungawufaki umndeni kakhulu ngoba ingami nawe, uyabo, even sesisendlini sosobabili. Ufaka umndeni owakithi, mina umndeni kumanje. Uyazi ukuthi bengize kulobhuti naye engibizile, engibiziswa ngenxa yale ngane. Manje futhi usuyabo amadoda, into eyodwa nje amadoda mina. Sisi, Ngiyabala. awucabanga ukuthi mhlambe ababukeli bazothi mhlambe ayingeke, mhlambe awukhona ugogo omhambayo mhlambe, noma uyathanda Sangoma noma ikephi. Ake ayikho into ekanjalo mhlambe. Hayi, hayi, hayi bhuti, ayikho. Ayikho. Ngicabanga ukuthi mina akekho umuntu ongazi ukuthi mawusanda kushonelwa kusuke kukhona phela lokho ubumnyama obukhona. Mhlambe ubumnyama lo. Sengiyithatha ngokuthi isinyama phela lesi. Mina ngikaze amadoda agijima emva kwakho engathi uyinja engazi ukuthi isuka injani, lesuka igijinyelwa Mhlambe izinja. Kodwa khona iphunga elikhona mhlambe. Hayi, Yabona? mhlambe elikhona Emva iphunga kwakho. elikhona. Kumele nami ngeke ngiye kubathandazi bake bangisiza, ikhona into engekho right ngami, ngeke akukwazi. Wena ke bhuti, musu ukhuluma iqiniso, wakwayizwa into enje? Ayi, nami ngiyaqala ukuyibona ngathi ingane yami. Manje mfowethu, awume mfowethu. Kahle kahle wena, intombi zingaka emhlabeni, mhlambe ayikho obuke wayibona mhlambe, yabona? Mfethu, noma ungambona umuntu, noma mhlawumbe ungayibona lowo ntombi oyibonayo, but inhliziyo mfethu, ukuze kulento kuthiwa inhliziyo ayiphakelwa. Njengoba ngike ngasho the first time ngimbona mina mfethu, ngaveda ningawu, njengoba ngike ngavele ngawu weak nje mfethu. Ima, awunandaba nokuthi unomyeni mhlambe, ubaba, ngalesikhathi umbona? Hayi ukuthi mfethu ngangingena indaba, kodwa phela mfethu intombi ikhishwe esokweni. Uqonda ukuthi wawungamkhipha kubaba kamngani wakho? Mfethu, nami indlela njengamanje engizizwa ngayo, uyabo, mhlambe vele ekugcineni kwakho konke uyazi ukuthi hayi, ngoba mfethu mhlambe ngikhuluma kabi okanye mhlambe ngithini, ukuzwe kwesinye isikhathi, mama, angifuni lento ikuphathe kabi. Uyagula. No, lalela, angifuni lento ikuphathe kabi, angikuvusela amanxeba, ngeke ngasho lasekuqaleni, kodwa uyakhumbula ukuzwe kuthiwe uNkulunkulu mayifuna ukuphakamisa khona la akushayayo, yabo, akhipha khona la izinto abantu akususa eduze kwabo, ukuze masuphakama uhamba naye, kube ukuthi mawuphumelela la ufika khona uthi ngila ngikhona ngoNkulunkulu. Ukuboneke ngami lokho, ngeke kwenzeke So ngami. what if mfethu uJehova ubonile ukuthi umntanami uyamdeserve lo muntu? Ungenaphi uJehova kulento? Ungenaphi? Musu kufaka uNkulunkulu la engangeni khona. Aziyinkulunkulu la, aziyinkulunkulu la. Usho ukuthi njengoba ngizobonwa izwe lonke mina ngiloko ngehla ngenyuka, ngehla ngenyuka, ngehliswa yinina ngezinto zamadoda, kuzoba njani? Okay, asenze kanje. Amakhehleke angangama afuna ukungithatha azothini ngehliswa ngenyuswa yingane? Mana, usafisa ikhehla? Vele. Ikhehla. Ibona abantu abangiphatha kahle, abantu abadala. Vele ngisafisa ikhehla, ibona abantu. Usho ukuthi njengoba wena ugqoke le tight eyijini nalezi izicathulo lezi, ngahamba nawe kephi njengoba unje? Okay, ikhehla lizokwenzela ini? Ima, ima, ima sisithulu la, ubaba ugqoke iskin jean, wena uzwani nabafana be Hayi bo, usahamba lo muntu njengoba nje usazohamba nje nalezi izicathulo kick and boboza lapho otsolo point kanje, ngeke ngilunge mina, ngeke nje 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 ngeke leli bhlukwe elilodwa nje. Amabheni. Buka bhuti, uyindoda, ugqoka ibhlukwe eli-right, elikahle. Angisho ukuthi ngiyakufuna nawe ungifuneke bhuti nawe, eyi. Mina ngi-allergic mina, sisi. Ayi, kuze kungcono ube allergic futhi ngingahlala nabantu angisafuni ukufunwa manje, nkosi yami. Ungangithemba mina, singahlala ndawonye ubusuku bonke. Hayi, kodwa phela nawe uyingane, uyafana nalezi ingane. Ungangithemba, mina ngi-allergic. Hayi, hayi. Mana ke, mawuthi ubona umqoko skin jean, uskin jean ungena kuphi engxoxweni yami nawe? Angithi uthe uthanda mina? Yes. Mina ngikuthandi? Ungasho ukuthi awungithandi. Ima, ima, ngikutshele. Uthe wena uthanda mina? Yes. Mina ngikuthandi, nami ngiyazi ukuthi ngithanda abantu abanjani. Okay, njengamanje nje Ingakho ngikutshela ukuthi ngifuna oh daddy, not oh baby. But phela angithi umuntu wakho uyazakhela yena, so ke okuwukuthi ke njengamanje mina ngingakwenza nami okufiswa wena, so this now kumele wenze okufiswa yimina, yabo. Ingakho ke ngithi angiyifuni izingane. Ngoba? Ukufundisa ukuqala phansi. But ikhehla lizokwenzelani? Ugqoke kanjani? Okay, lizokwenzelani ikhehla? Ikhehla? Eh? Awubona ikhehla lingakhele umuzi, ikhehla lingithengele imoto? Okay, manje oh, shuthi kahle wena ufuna ukwakhela imizi, uthengele imoto? No, angifuni, cause ngikwami, nginemoto yami kwami. But what about injabulo yakho? Injabulo yami that is why ngithi ngizozifunela mina injabulo yami. Ake sibuyele la, ake sibuyele la, ake sibuyele la. Kukhona ko, okay, ngike ngakubuza ngathi mina kukhona konke engikwenzayo kuwena. Wena nje akusekho nanonembeza kuwena othi lo muntu kukhula kufisayo ngami. Unembeza nothando akufani. Yes, phela akufani kodwa. Ngikuzwela, kumele ngikuthande ngingakuzweli. Okay ke ke why ke uthatha izinto kumina engi like engama surprise engikwenzela? Manje bafo, njengamanje uzizwa kanjani? Umtshela usisi manje uthi yini wena oyifisayo, uzizwa kanjani nje, i-way forward? Yes, noma bhuti, bengingakulindela indlela umoya wakho ngakhona, but ngiyabona mina ngiya understand, yabo, kodwa ke ekugcinokho konke mina ngiyamdinga, yabo, ngiyamdinga mfethu, ngoba kuningi, njengoba bengiye ngisho ngithi kuningi engizamayo ukuthi ngimenzele khona, uyabona bhuti. Mina into engingaki, yabo, ngize ngagcina ngelinye ilanga ngimenzela the surprise. Yes ke, ngake ngakhuluma naye. Ukhuluma uthini naye? Mfethu, ngangimbuza nje ukuthi like mhlambe imaphi izinto ayithandayo, yabo. So kwazagcina kufinyelela mhlambe kulezi zinto zamafoni, yabo, because Nani kuphi uzumbuzo lo? Mhlawumbe awumbuza ku WhatsApp mhlambe, nani kuphi ekubuza yonke lento? Wena bhuti wami, sasisegcekeni su 3, kwakuwumina, kuwumntanami, kuyena. Sixoxa saze saxoxa ngendaba yamafoni ukuthi mina ifoni engingayijabulela nje la emhlabeni iPhone. Kusho ukuthi yena wakuthatha lokho wakwenza okwakhe. After lapho mfethu, ngabe wena wenze njani? Ilokho engifu wenze njani, way forward? Kwaba ukuthi phela mfethu nami ngoba ngiyazama ngama actions, ngiyamkhombisa uthando enginalo ngaye, but akafi ngathini, akanoma akafuni ukwamukela lokho noma kwenzakalani. Ngase ngithi no, ngoba sengiyitholile into ayithandayo, angiphuthume ngiyilande. Yini walandani bafo? Ngahamba mfethu, ngawulanda i-iPhone 16, ngamlokhuza mfethu ukuze impela mfethu na Hayi ngeke, hayi ngeke, mhlawumbe niyangigoqa mfethu. Wayilanda vele iPhone 16 wayi? Wayilanda. No. Hayi ngeke. Mfethu, angidlali la mfethu, angidlali mfethu. In this Wayithatha sis? Cha, zange ngiyithathe. No, buka mfethu, like yabo. Yabo. Iyona le. Uyawuyazi le phone? Ngiyayazi, iyona le. Manje Iyona. Then kwenzakalani after lapho? Emveni kwalokho mfethu akafunanga ukuyithatha. Akafunanga ukuyithatha and mfethu waba buhlungu umoya wami because Ngabona lokho ke mina bhuti ukuthi inkulu into efunwa yilabantu kumina. Kusho ukuthi inkulu nje, inkulu, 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 inkulu. Abekho abantu iPhone 16 iwumalini? Yini lengaka kanti la kumina? Engazithengisa ifone nomuntu ongekazi umncabuze, ungekazi Thanda ingoba ngiyakuthanda, ingoba ngiyakuthanda. Hayi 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 bhuti, ngeke. Hayi, inkulu sisi lento. Hayi, inkulu, inkulu stru uma inkulu. Okay. Inkulu lento enifuna kumina. Okay, shuthi ke mawukuthi ke ugcine usungitshela indaba ukuthi shuthi kahle kahle ukube ngafika nemoto leyo ubuthi uyayithanda futhi nayo ubuzo still. Ngangingeke, imoto isinkulu kakhulu, isikhomba ukuthi kukhona okungale. Futhi wawuzobe usunemoto ezingaka? Ezingakho, eziwu2. But mfethu phela kunomehluko mfethu, uyabo, mehamba ngale moto akahamba kanje manje, mhlambe let's say uba nalamo good moment, mhlambe ehamba nomyeni wakhe, right, ngoba phela behambe ngayo, kodwa le izothi emehamba ngayo nje, uyabo, kwana mfethu, yazi angisakhona ukufocusa kahle ey'ntweni ey'ningi mfethu. Funa ukususa ama bad memories ngemoto yami, ngizothatha imoto ngiyidayise, ngithenge enye imoto, case closed. Hayi ukuthi ngijabulela ukuthi ninginikeze imoto wesiphathi nje, ngingahamba phi nezingane? Bazothi nje abafazi Esenza kanje wena kahle kahle konke, injabulo yakho yenzela abantu. Angiyenzeli bantu. Manje Ekugcineni fanele ngijabule, ngihlale nalomuntu engimfunayo nami. Angithi wena ufuna mina? Yes, mina Ngikutshelile ngathi ngifuna mina ngikufuna. Kanjani? Sengingamane ngiphinde kulo wena othi awumfuni. Mina Ngitsheleke mina manje. Mina bhuti angi Manje mhlawumbe nangu umngani wakho mfowethu uyibekile ukuthi uyamfuna, ufuna step mom wakhe. Wena kuthini ukuphawula kwakhe? Uyini ongcono ngayo wena kunomngani wakho? Yes. Mfethu, kumina mina ingoba ngiyazi ukuthi angidlali ngaye, yena ufuna ukudlala ngaye, and mfethu emaklabhini akekho mfethu intombazane mfethu uma kuthiwa mfethu kuhanjiwe emaklabhini akayindofuza, yabo, emaklabhini angihambi iclub. Ulala ulala nakwasani mfethu, yayibona into leyo? Ku right lokho So mina kwakhe. No, but mfethu Angithi ukhulumile ngoshintsho, mhlawumbe uyena ongashintshwa yimina ke, hayi wena. Why, okay, why uzofuna ukulala nengane yakho ke? Ngoba phela uyasho nawe ingane yakho. Mina ngiyona. Kodwa phela mase kukhulunyelwa uNkulunkulu iqiniso akuyona ingane yami, nani niyazi. Manje ufuna kwenze kanjani ke? Angiyizali leya ngane mina, ngenza noma yini futhi into engifuna ukuyenza nayo. Uyabona ngisho isikhonta ngitshela angitshela yona ngale. Angikutsheli lutho elingale, angikutsheli lutho elingala, into engangifuni. Ababukeli ngibonile kuma comment bathi wena ngathi uyayithanda i-stepson sakho. Ungathini ngokuphawula kulokho? Okay, hayi ungasho lutho, ungasho lutho. Bafa, nangu uthi yena engamane eshintshe lo munye, lokho kusho ukuthini kuwena? Uyabona ukuthi ngazi ukuthi yena uyahlehla kuwena, akakuthanda. Mhlambe mama omunye umuntu obukayo uzothi mhlambe ubona ukuthi ngale ingoba imali kunezimali umyeni wakho washiya. Uze kungcono ukuhlala nesigebengu osaziyo kunokuhlala nesigebengu ongasazi. Lesa lapha endlini ngiyasazi. Ngisazi isidiniwe, ngisazi silambile, ngisazi isisuthi. Lesi esipintshe ngamabhluke la eduze kwami angisazi. Umbukeli uzothi mebuka athi hayi ngeke wena uzomqoma u-stepson wakho. Nalapho phela indlela mina engizobe ngizizwa ngayo ngaleso sikhathi, ngamqoma ngangamqoma bandla, abake baphume kumina manje abantu, nami ngeke ngenze lento engiyifunayo ngesikhathi sami nomuntu engimthandayo. Okay ke, kuzobukeka kanjani ke mase kuthiwa ke uyamqoma ke ku stepson wakho? Kwenzakala kanjani ke? Angenzeli umuntu, ngizobe ngenzela mina. Manje phona why mina ungafuni ukunginikeza isikhathi sami nawe? Ngithe kuwena wena ufana ne stranger, boya lapha kuyena not kimi, wena ngikwazi. Uyazi bhuti Vumani, yabo bhuti Vumani, khona lento mina mfethu engizokunikeza yona. Yabona mhlambe basana lento ukuthi bona ngoba vele umyeni wabo bashiyele imali yonke into, uyabona. Lozo mali nami okay it's fine, anginalo ulwazi lokuthi isambe esingakanani. Yabo? But nami mfethu ngiyazisebenza mina, yabo? Mhlambe ufuna imali, usungena phe imalini? Ngiyazisebenza mina, yabo? Yes, nginamalikwa and two ngumculi, ngiyayiculela, yabo? So njengoba ngiloku and nje mfethu ngike ngaze ngagcina ngibhala ingoma ngaye. Ngase ngimsendele. Yabo? And le ngoma mfethu the way phole ngakhona. Wathini uma umsendele ingoma? Yayikhuluma ngani mhlawumbe? Like ibi nayo leyo ngoma ibikhuluma nje ngenkosi ukuthi mangathola yena. Yabo? Oh. Kushuthi konke kungabe kufeziwe enkosini. Oh. Yabo? Oh. Yes. Yabo. So ngakubona ukuthi uhlanya ngempela ke wena. Yabo lapho ke ngakubona ukuthi uhlanya ngempela. Wena ubhema usimende wena. Angithi uyabona ukuthi and buti mina into engabona ukuthi le ngoma uyayithanda futhi izwakala kahle kuyena. Naye the way wa react ngakhona. Wa react kanjani bafa? Wavele kwingoma mfethu wa react njengo care. Lapho nami ngayinika ithemba ukuthi wow. Lokho phela kwakusho ukuthi ngiyakuzwa ukuthi uyacula. Hayi futhi uyacula bandla, ucula kamnandi. Ungakujabulela ukumlalela the whole night? Not the whole night, maybe 30 minutes aculela abanye, but ucula kamnandi bhuti, lokho ngeke ngikuze ngitshela manga. But not for mina. Imnandi ingoma if wayishayela omunye umuntu, not for mina. Mina I Hey South Africa, Africa yonke. Ungathini kulabantu laba abakubukayo lapha ababukeli, abanye bangihlupha ngize ngibazibe ngiyabablutika, bafuna inamba yakho. Engathi kukhulu lokhu uNkulunkulu anginikeze kona engingakwazi, mhlawumbe nginamagolide, mhlawumbe nginani, angazi, anginikisi ngiyani. And futhi akulona igolide elilodwa, mhlawumbe emabili. Mhlawumbe ne diamond, zonke inhlobo ongayicabanga zasemayini, kodwa oh bhuti wami mina kodwa ave nginesikhwele ngawe. Angizwa bhuti, uphinde. Ave nginesikhwele ngaye. And yabona lento eshiwo bhuti, sebefuna inamba yakhe. Bazoyenza inamba yakhe ngoba phela bayabona ukuthi lo muntu uyimina. Manje mfowethu uthini kuwo konke lokho akushoyo? Mfethu mina engingakusho kuyi-one ngaye, but uyabona ngikuzwa ukuthi unesikhwele. Nginesikhwele ngenye indlela ngaye. Uyazi ukuthi ngize kwesinye isikhathi ngize ngiyabona mase ngimcabanga ngoba phela mfethu umcabango ngasonke isikhathi kahle nje engqondweni yami sekuringa yena, yabo, sekuringa yena, yabo, kakhulu. Usimende la ekhanda lakho. Uzungicabanga, ungicabanga, ungicabangiswa yini vele amantombazane engaka? Ngoba ngiyakuthanda futhi nje yabona njengoba ngisho bhuti Vumani, yabona manje ngiyamdinga like really. Ungakwazi nje ukungiqukula ke uma sekuthiwa ngiqukuleke manje naku ngiyafa. Ungakwazi ukungiqukula? Ungakwazi ukuthi ngihamba nawe lapha eThekwini ngiyomhlanga kephi kephi, kufika amaphara ungilwele njengendoda, ume phambi noma amaphara ngathi eshona le nawe ubushona le. Ngizo ngizo Ungakwazi ukumqula baba? Hawu mfethu, phela Oh hayi, kuthiwa la kunothando khona indlela ikhona, ufuna ukusho njalo. Exactly. Ushaya khona impela ngoba vele angeke ngaqukuleki. Ngimthembi nje. Ngeke- Yazi umfana ogqoka lamajini mina ngimthembi. Lama blue kanje? Buka. Angimthembi nje mina. Indoda thina sazi amadoda. Igqoka ibhlukwe ihambe kuzwakale bhuti kuzindoda. Uyazi ukuthi Hayibo. kunomhlabeleli kwesinye isikhathi. Nazo ke suqalile ngezinto zesonto. No, We, lalela. ngeke nje ungitshele mina ngezinto No, zesonto. lalela, lalela, lalela. Kunumani. Uyabona mfethu uma sekucula lowo mhlabeleli. Omunye uzothi mhlawumbe ukhuluma ngomhlabeleli wesondo kodwa mhlawumbe ufuna umuntu Ingoba shuthi mangingena enkonzweni onke amavesi enzakalayo. Uyabo? Kuye okusho ukuthi vele kahle kahle naye ulethwe uNkulunkulu kimi. Eyiphi le nkonzo ethi nithatha abafazi babantu? No, no. Ngoba ukuthi indoda yami ishonile akusho ukuthi ayisekho emhlabeni. Mina ngihamba la ngihamba kumanje ikhona. Ngikholelwa kanjalo. What if ukuthi mina nje manje angisakwazi ukuthi ngicabanga omunye umuntu wesifazane ngaphandle kwakho? Hayi, ngokwakho ke lokho bhuti. Uyazi kunanala ngelinye ilanga ngihamba Bulvumani. Kunamalanjeri amahle engake ngathi mangithi Mhlawumbe umbukeli uzothini, lingerie khona ongayazi. Okay, ilama Penta 6 amahle nje, so uyabona ngathi mangwabu and ngalela ngacishe ngalithatha, ngashawa nje into eyi1 size wakhe. Uzowazelaphi usize wami wephenti wena? Angithi Wa imake wo wakwalibona iphenti elingalingana mina esitolo first nje of all. No, phela angithi Suthi no. Wake walibona iphenti elingalingana mina esitolo? Sisi Nginika isikhathi emveni kwalokho Mina mina no lingerie alikho iphenti elilingana mina esitolo. Manje wenza kanjani sisi? Kushuthi ugqoka okay. Shuthi okay ke, is fine ke phela, shuthi makunjalo ke angikuthengele i-tight. Uba uthe ngigqoka ama tight mina. Ah, yini sisi? Ngiya free wheeler nje, kushisa kabi nje la eThekwini. Hayi, bafunga amajini kakhulu. No, manje ukuthi eish. Kushisa kabi nje la eThekwini. Bazongitshela ngendaba zamaphenti. Ingakho ngifuna oyihlobenu. Oyihlobenu. Bazi kahle ukuthi umuntu Sisi, elakhe lokugcina, sisithuli, elakho lokugcina, ngiyacela nje umtshele nje nawe umtshele elakhe lokugcina, ungathini elakho lokugcina? Mina ngathi elami lokugcina, ngeke mina ngize ekugcineni kwakho konke ngiphumule engalalanga kwesami isifuba. Isifuba saba Uyabona uyazi ukuthi lesifuba esincane ngathi uyazi ukuthi- senyoni. Ngeke phela size sibe sincane, yabona uma usubeka ikhanda lakho la. Mina uyayazi indoda yami bengathi uAbraham, into ebethi mangilele kuyona wena bhuti ngizwe ngathi ngilele esifubeni saAbraham, indoda isikhondla khona yini le nyoni isifutshane esincane kanje? Uyazi ukuthi uma ngase ulale kusona phela ngeke uze into mfethu kumele ngeke ukhulume ngento ongayazi. Ngina ngicela ukhulume ngento oyaziyo. Uyaphupha yazi. But Vumani, mina nje ilapho. Ngeke urest. Ngeke ngikwazi ukuresta mfethu. Okay. Sisithuli, elakhe lokugcina lithini? Ayi, mina bhuti angisazi manje. Ngempela ngisazi manje ukuthi ngithini, angisazi ukuthi ngithini. Indlela abangifuna ngayo bangifunisa oko diamond noma igolide, ngathi umuntu methole mina uzoba na something. Angisazi ukuthi ngithini, ngize ngifise nokuhamba eSouth Africa. Yini, ufela i Ngifela izinqa mhlambe. Ngifelani? Bakuthanda kangaka. Yini, nifuna izinqa? No, mangase mina mangase mhlambe Ngoba ngicabanga ukuthi mangase kuse zingekho yonke lento ingekho, ngeke uyisho lento oyishoyo. Mhlawumbe la uhlala khona emphakathini nje, ey, amadoda mhlawumbe awaphenduki uma uhamba. Ishe, uyabona lo sisi. Hey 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 bhuti, amadoda ayangihlupha yonke indawo la ngihamba khona. Ngize ngifisa ukuthi le mali eyasala nendoda yami ngiyifunela ama bodyguard, ikhondla khondla phela la ngihamba khona, ngoba ayi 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 izingane Awucabanga obaba bazo. Awucabanga ukuthi mangase uhamba nami la uhlushwa khona amadoda, mhlambe kungake ukuthi hwe? Ayi, ngeke, angiboni. Elakhe lokugcina kuyena sisi. Yazi into ongayenza ukuthi ucabange ngenye indlela, cause mina Ngempela ngeke, njengoba bese ngishilo, sengamane ngiyodliwa lapha kwami. Wena ngikwazi ufana ne-stranger. Ngicela uxole ne-iPhone yakho. Ewu, lokudliwa ababukeli Afrika yonke. Mama, ungasishiya, akunankinga, akunankinga, ungahamba. Hey bafa, hayi ungabuka bafa, ngiyabona uyafuna ukubuka. Yabona. Ayi mfethu, yabona angikwazi ukuresta mfethu lo muntu enje. And mfethu ngeke ngize ngikwazi. Ayi ma ukuthi kanjani, ake ungicobelele bafo, vele wena ungangalenga komhlaba uyalingana, ke simthambise lo muntu. Hayi ngeke mfethu, asimthambise lo muntu, ngeke ngikwazi mina mfethu. Yabo. Afrika yonke, South Africa yonke, siyabonga. Niyabona ukuthi kunjani. Nabaningi abangihluphayo, abanye bafuna ukuxhunyaniswa. Ey, ama message maningi laphana, thothi azofunda omunye, amanye afunde omunye. Manje awuthi siyaniziba, sigcina singaniphendulanga, yabo. Kuningi ngathi ungalokhu nje usibhalele lokhu usibhalele, kodwa ke please Afrika yonke, ungangibhaleli mina muzothi hey ngicela inamba yentombazane. Hayi, asivumelekile ukwenza njalo, yabona. I-team ya i-team yethu, ish, street kakhulu. Siyabonga.